أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ليس كمثله شيء. Ngicela Allah umdali wethu sonke angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Kuyo yonke into umdali uthi ayikho into efana naye noma engalinganiswa naye noma engafaniswa naye kuyo yonke into ongayicabanga. Lana-ke ngizokuvezela-ke wena ofunda iBhayibheli ukuthi mangithi kudlaliwe ngawe kuleli Bhayibheli, angidlali, ngikutshela isiminya seqiniso. Khumbula, njengoba ngila ngizelanga ukuzokutshela into ofuna ukuyizwa kuphela, kodwa ngizele ukuzokutshela nento okumele uyizwe. Uyathanda ukuyizwa noma uthanda ukuyizwa, kodwa wayibuka le video yami, lento uzoyizwa, uthanda ungathandi. Lalela-ke ivesi yeQuran engiyikhothile ithi laysa kamithlihi shay'un. Ayikho into ongayifanisa nomdali wethu, nomdali weinto zonke. Ayikho into ongayifanisa naye. Allah subhanahu wa ta'ala is beyond description. Allah subhanahu wa ta'ala is beyond human mind comprehension. Awukho umqondo womuntu ongajula ujubalale ubone ukuthi umdali kahle kahle uyinhloboni yomdali. Awukho umqondo womuntu odalwe uye ongajubalala uze ufike kulelo zinga lelo. Imqondo yethu Allah uyidale yaba mfishane kakhulu ukuthi ungafika kulelo zinga lelo. So ayikho-ke into ongayifanisa nomdali. Ngicabanga ukuthi kubo bonke laba bathi uJesu uyindodana kaNkulunkulu, uyafika kubo lo mlayezo lo, bangabaqambi manga. Laba abathi uJesu uNkulunkulu bangabaqambi manga, ngoba ayikho into ongayifanisa noNkulunkulu. Akekho umuntu owake wabona uNkulunkulu. Kodwa-ke mfowethu, nawe dadewethu, mamami, baba wami, mfundisi wami, mdikoni wami, mvangeli wami, mshumayeli wami, gosa lami, kubo bonke abantu abaphila emhlabeni, iBhayibheli likhuluma ingxubevange, likhuluma inzukazi Gay, kwasho ubaba Ayanda Msweli, wathi inzukazi Gay. Ngifuna ukukuphruvela-ke namhlanje ukuthi mangithi kudlaliwe ngawe eBhayibhelini, kudlaliwe ngempela ngawe. iBhayibheli, ngiyaphinda, kwaba isikhali sokuqala amabhunu ontamolukhuni uma ngabe beza la bezohlukaniselana nge-Afrika, ngezwekazi lethu, bezothatha iy'mbiwa phansi zethu, amagolide, amaplatinum, o-uranium, amadayimane, i-oil, you name them, bezokuthatha lokho behlukaniselana. iBhayibheli kwaba isikhali sokuqala abasebenzisa ababulala ngaso umqondo womuntu omnyama. Njengoba nonke ninenikholweni eBhayibhelini, imiqondo yenu ifile kumanje, anizenzi, kodwa neyenziwa abamhlophe uma ngabe benilethela iBhayibheli. Ngifuna ukukuphruvela-ke lokho namhlanje, ukuthi mangithi iBhayibheli likubulela umqondo, liwubulele ngempela. uNkulunkulu akabonwa, kodwa iBhayibheli lithi bakhona ababona uNkulunkulu. AmaKristu athi uNkulunkulu wabonwa, athi uJesu uNkulunkulu, athi uJesu uyindodana kaNkulunkulu. Aconfuse nje amaKristu, angazi ukuthi inkinga yawo yini kahle kahle. Lalela-ke, ngivule la incwadi kaJohn 1, ivesi ubani 18. Akekho owake wabona uNkulunkulu. Angikuphindele. Akekho owake wabona uNkulunkulu. Angikuphindele. Akekho owake wabona uNkulunkulu. Right, lalela-ke.
Exodus 33. Exodus 33. Ivesi ngiqala la ku-20. Noma ake ngiqale la ku-18. Wayesethi ake ngibone inkazimulo yakho. uMosi la ukhuluma noNkulunkulu uthi ake ngibone ini inkazimulo yakho. Wathi 19, ngiyakudlulisa phambi kwakho ubuhle bami, ngilimemezele igama likaJehova phambi kwakho, ngibe nomusa kuyena engithanda ukuba nomusa kuye, ngibe nesihe kuyena engithanda ukuba nesihe kuye. 20, wathi awunakubona ubuso bami, ngokuba akukho muntu ongangibona aphile. Uzwile? Akukho muntu ongabona uNkulunkulu enzenjani aphile. Lalela-ke. uJehova wathi, bheka, nansi indawo kimi, uyakuma edwaleni. Kuyakuthi isadlula inkazimulo yami, ngiyakukufaka ofantwini lwedwala, ngikumboze ngesandla sami, ngize ngidlule. Bese ngisusa isandla sami, ubone umhlane wami. Anguphindele. Bese ngisusa isandla sami, ubone umhlane wami. Kepha ubuso bami abuyi kubonwa. uMoses wabona ini? Wabona isandla sikaJehova, wabona nani? Wabona nomhlane wakhe. Kusho iBhayibheli, akusho kambatha umntwana, lifunde nawe. Exodus 33 uqale lapha ku-18 wehle nayo uyofika ku-23. Lalela-ke. Genesis 32. Genesis 32. Ivesi uqale lapha ku-24. Genesis 32 verse 24. Wasala yedwa uJakobe, kwabambana naye umuntu kwaze kwasa. Wrestling. Uzwile? Babambene umuntu kwaze kwasa. Ba-wrestler, wrestling. Esebona ukuthi akamahluli, wathinta esiqhotsheni senyonga yakhe, waphinyezeka uJakobe esiqhotsheni senyonga esebambene naye. Wayesethi angihambe, ngokuba sekuyasa, kepha wathi, kuphendula uJakobe manje, anginakukuyeka ukuba uhambe ungangibusisanga. Wathi kuye, ungubani igama lakho? Wathi, nginguJakobe. Wathi, igama lakho alisayi kuthiwa uJakobe, kepha u-Israyeli, ngokuba ulwile noNkulunkulu nabantu. uJakobe ubelwa nobani? Ubelwa noNkulunkulu. Wanqoba. Ulwile noNkulunkulu nabantu, wanqoba. Ubani onqobile empini ye-wrestling phakathi kaJakobe noNkulunkulu? Kunqobe bani? Kunqobe uJakobe. uJakobe wayesembuza ethi, ake ungitshele igama lakho. Wathi, ubuzelani igama lami na? Wayesembusisa. uJakobe waqamba igama laleyo ndawo ngokuthi iPheniyeli, ngokuba wathi, sibonene noNkulunkulu ubuso nobuso, nokho umphefumulo wami wophulwa. Anguphindele. Sibonene noNkulunkulu ubuso nobuso. Anguphindele futhi. Sibonene noNkulunkulu ubuso nobuso. Bese ngikuvalela ngeyokugcina ekaJohane 1 verse 18. Akekho oke wabona uNkulunkulu. Nawe-ke mbukeli-ke usuzobe nawe usuyifundela kwezakho ukuthi kahle kahle kudlalwa mdlalo muni la eBhayibhelini. Akekho oke wabona uNkulunkulu,
ngapha uMose wabona isandla sikaNkulunkulu nomhlane wakhe, ngapha uJakobe wabambana noNkulunkulu ubusuku bonke, wabhekana naye wambona ubuso nobuso. Iseyithebeni-ke babukeli, ngizobona kuma-comment ukuthi nina niyibona kanjani le ndaba, amanga yini ukuthi kudlaliwe ngabantu bakithi ngeBhayibheli noma amaqiniso? Sengathi umdala angazivula ingqondo, azivule amehlo. Wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin.